ukuhamba ukungabaza makuphele. Ngikhethiwe, ngibiziwe, ngihlukanisiwe, ngimeqinisweni twegify inhliziyo yami. Nganele ngithwezwe umusa, hakuna mahloni ngigijima umjaho wami. Ngigezwe othandweni khanya kakhulu, lakhiwe ngezwi lakho ngiphile kukhanyeni. Esibukweni ngona iqhawe, ubukhosi bugijima ngaphakathi kwami. Ngaphezu komqobi yiloni kamalamba, kusikho ngamandla, kusikho ngodumo. Zonke izinkinga zisebenzela okuhle, njengoba wathembisa ukuthi kuzoba njalo. Angishekeli kuwena bami, ngiphumula kulokho bushoyo ngawe ngami. Isinyathelo ngesinyathelo ngihamba ngokholo, umusa phezu komusa, indlela engakhiwe ngayo. Zonke izikhathi ngiwa, zonke izikhathi ngizama, uyangiphakamisa, uyangezifa. Inhloko hayi ungsila, bezulu kuphela angishiwanga ngiyedwa. UNkulunkulu engami, ngubani ongamelana nami? Kungoba kuphaliwe esandleni sakhe. Konke izikhali kodwa nginokuthula, uthando luphelele lukuzosha ukwesaba. Angidingi ubulwa nobuwena bami, isiphambano sathi kukhokhiwe manje ngiyahamba. Ngingubani? Ngiri hamba kanjani? Bikhanya ngani? Ngomusa, ngothando lwakhe, ngomsa wakhe.